Sibingelele nje kuba Mzobe, sibingelele kumama Mzobe, bingelele nje ubaba omama bonke abakhona, osisi abantwana egameni lika Jesu, amen. Ukube ngiyakwazi ukuhlabelela ngabe ngithi ngingowa Nkosi yami ngingowa konjalo. Mekhona nje ukwazi ukuhlabelela kancane nami angiphiwanga lento yokuhlabelela. Nazaretha ngale nje kokumosha isikhathi ngiyacela nje kakhulu bazalwane siye lapha eBhayibhelini uFilippians chapter number 2 verse 9 and 11 to 11 verse 9 to 11 ngameni lika Jesu. Nje ngaphandle nje kokumosha isikhathi ngiyathanda nje ukuqala nje kakhulu la emazwini kaMama Mzobe uma wethu athe izolo umuntu noma emuphi ophilayo uyadinga a higher power, a higher authority that will speak freedom and liberation phezu kwempilo yakhe. So without that higher power, other powers they take advantage of the situation because empilweni yakho you lack the authority and that speak upon your life. Amen. Nathi siyabonga uNkulunkulu uKristu Jesu noNkulunkulu wethu ukuthi usiphile uKristu Jesu as that higher power, that authority ekhuluma phezu kwempilo zethu. Amen. Ngenxa nje ukuthi indawo akunayo ngiyacela nje uzomvulela eBhayibhelini leZulu ngikhulume ngalezi zinto ezimbalwa mase ngihlala phansi. Ngoba seFilipi chapter 2 verse from verse 9, 10 and 11. Siyafunda verse 9. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Verse 10. Ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawasemhlabeni nawangaphansi komhlaba. Busisa izwi lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, izwi lakho linamandla, liyaphila, linguwe. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu namanje, usiqondise usiyale egameni lika Jesu. Amen. Amen. Last funda khona the book of Philippians isvezela lana ukuthi uNkulunkulu wamphakamisa uJesu igama lika Jesu walenza laba ngaphezulu kwamagama onke. Amen. Now ngenxa yokuthi uJesu Kristu ke wehla ezulwini ehlele emhlabeni, inhloso yayiyodwa kwakuzokhulula abantu ekufeni ngesiphambano emnqamlezweni eGolgotha. Amen. So leli gama elithi Golgotha lisho indawo yekhanda. Amen. So i-assignment ayinikezwe yona uJesu ukuze emhlabeni was to set free ababeboshiwe, was to speak good news kwababephuwa. Amen.
umethu Isaiah umoya kaNkulunkulu phezukwami ukuba ngikhulume indaba ezinhle kwabampofu kuba ngikhulule ababoshiweyo. Amen. So la asivezela khona the book of Philippians uJesu wehla ehlele emhlabeni. After that wayenza assignment yakhe, he preached the good news to the poor, waphilisa ababegula, wakhulula ababeboshiwe. After that wafa, emva kwalokho wavuka. Konke lokhu kwakumsebenzi kaNkulunkulu demonstrate amandla akhe ngoKristu Jesu nothando lakhe olungangabazeki nolunganamkhawulo eliveza ngayo uKristu Jesu. Amen. Because uKristu Jesu izathu uNkulunkulu emphakamisa ingoba wavuma ukuba ethi uNkulunkulu waba ngaphansi komuntu, wathabatha isimo senceku. Amen. Lithi uNkulunkulu akakubonanga njengento yokuphangwa. Amen. So uma siqhubeka nje uJohn 1 chapter 1 verse number 1 lapha 2:1 and 12 uveza ngokuthi ungubani lo Kristu Jesu. uJohn chapter number 1 verse number 1 uKristu Jesu umveza ekhona ekuqaleni ewulizwi, because uJohn umebhala la ngesingisi uthi the word was there before the foundations of the world. Okusho ukuthi uJesu existed before umhlaba existe, engulizwi, enguNkulunkulu futhi enguNkulunkulu. So konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, kukho konke okwavelayo. Okusho ukuthi upon everything uKristu Jesu, he is the higher power and higher authority. Ayikho into emuvayo neqhubekayo nemayo ngaphandle kaKristu Jesu. Umeqhubeka athi waba ukukhanya kwaba ukuphila kwabantu. Okusho ukuthi kumuntu akukho ukuphila ngale kwaKristu Jesu. Okusho ukuthi kumuntu akukho ukukhanya ngale kwaKristu Jesu. Okusho ukuthi yonke into kumuntu, ifoundation yomuntu uKristu Jesu. Okusho ukuthi umuntu mesukile kuKristu Jesu, impilo yakhe iyafa, akukho okuphilayo. So uJohn usivezela ngoJesu from the beginning. Okay. Mesu Matthew chapter number 1 verse 18 to 24. Okay. Usivezela ngokuthi uthi uJohn umesho lapha uthi ulizwi wehla wambatha inyama. Amen. So okusho ukuthi ke uMatthew usivezela la khona eseyimbathile inyama, uthi how ilizwi lehla kanjani la imbatha kanjani inyama. Ila khona selifika selivela kwintokazi ogama layo kunguMaria. La kufika khona ingelosi ithi wena ubusisiwe wena esifazaneni. Amen. So uMateyu uveza la uKristu esembatha inyama. And embatheni kwakhe inyama uKristu Jesu was subjected to be the lamb emhlabeni. And the lamb evela kuNkulunkulu ezohlanza nezokhulula abantu ezwenweni zabo. Amen. So uJesu mefika embatha inyama, umbatha inyama as a lamb. Ukuzovela nokuzoveza iforgiveness negrace kaNkulunkulu kubantu. Because little Bible by one sin, by death came by one man, which is Adam, but grace came by one man, which is God. Amen. Jesus Christ. Amen. So uNkulunkulu ngoKristu Jesu inhloso eyodwa enkulu kunakho konke ukuveza his unfailing love ngomuntu, his unconditional love ngomuntu. Amen. Because abantu they love conditional. Uthando labantu liza nama conditions.
If an engane ezu5 no for me. If a dagwa no for me. If a fiber engenasmilo no for me. It's a red cross. But uNkulunkulu do esidaba esifebe esiphingi ewumbulali. He raised Jesus from the dead to show the unfailing love of God for men. Jesus was a demonstration of power and love kaNkulunkulu. Because John 16 umuzomqaphela, John 3 verse 16 uthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe langalo. Okusho ukuthi before everything uNkulunkulu wayenza with love. Ayikho into uNkulunkulu ayenze out of love. Umuntu umdale with love. Because uthe let us make a man in our own image and in our own likeness. Okusho ukuthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu ukuba abuse phezu kwayo yonke into. Asifuze. Now uJesu ke mesehlile kwehlela into eyodwa ukuzofa ezofela umuntu mesevuka evukele ekuphileni okuphakade evuka naye umuntu because umuntu ukuze uNkulunkulu enze indlela yokubuyisela umuntu kuNkulunkulu it because umuntu wayesefile kuNkulunkulu ngenxa yesono. So ngenxa yokona kwabantu nokubona kaAdam okwawela kubantu bonke because bonke abantu basuka from the same blood which is the blood of Adam and Eve. Because little Bible ngokuba bonke abantu bonile base besilelwe inkazimulo kaNkulunkulu okusho ukuthi mekuziwa ngasesonweni akekho kuphuma discharge. Whether okholwayo nongakholwa akekho kuphuma discharge. Because izono zabantu abangakholwa zisobala. Kepha zabantu abakholwayo zifihlekile bayikhavile. Banjenge impisi embethe ikhumba zezimo. Laba abanye they sin kusobala and the world libona. Laba they sin beqashile. Mase be pretend as if they are okay. But vese ubuso ngasibona bafihla ubuso buyibona. Ba camouflage. Unwabu. Amen. Hey, unwabu. Asiphumeni lapho sibuye size la kwinto esizoyenza namhlanje. Egameni lika Jesu. Amen. Oh, deyicelele. Hayi. Ashumayeleni ke. Ngemvumo yakho umuntu omkhulu. Ngemvumo yakho. Now, ukufa nokuvuka kwaJesu was the demonstration yamandla kaNkulunkulu. Ngiyamthanda uma ekhuluma izolo ethi you need a higher power. You need a higher authority. Uyawadinga amagunya, uyawadinga namandla.
amakhulu azokhuluma phezulu kwempilo yakho. Amen. So uNkulunkulu uma ngabe ezokhulula umuntu from the slavery ekugqilazekweni kwesono esasesibulala umuntu kuNkulunkulu, because uNkulunkulu edala umuntu wamdala ngenjongo yokuthi umuntu abe nobudlelwane noNkulunkulu, abe ne deep relationship noNkulunkulu, abe nobudlelwane obusondelelene noNkulunkulu. So ngenxa yokusuka komuntu entandweni kaNkulunkulu kwa resulta ekutheni umuntu agcine engena kwi-anger kaNkulunkulu, because isono siza ngenxa ye-rebellion. So ungalaleli iyona into esokhuleka ngayo, ungalaleli, because it is a demonic spirit. Because ngumuntu othandayo ukubuka imvelo, ngike ngibuke nje la ku channel 182 ngibuka amabhubesi, yes, on Geo, the way amabhubesa atheka ngayo, and then yasinvezela nje a strategy of the devil, because amabhubesi first thing ayisebenzisayo noma kuyipi prey noma yipi animal ayihlaselayo, it's fear. And then second, mase esebenzisa lento ekuthiwa divide and conquer, because izilwane mengabe zihamba in groups, zihamba in numbers, kodwa ukuze ekwazi ukuthola lesi as-identifyile esi weaker than the other, kudinga ukuthi aqale separate the weak one from the strong one. Then Messiah conquer over the weak one. If you are weak and you associate yourself with the one those are strong, the devil failed to get to you, because you are surrounded by those who are strong. So njalo musufuna ukufa, be alone and be with yourself. Njalo musufuna isitha siqede ngawe, sungahlanganyeli. Because ukuhlanganyela elithi iBhayibheli ubuso bethu bunjengensimbi kuyanolana. We sharpen one another. Uthamunye sewumkhonto omthuthu, but because kuyizinsimbi siyanolana, uphuma arrow naye sharp like other arrows. Njalo musufuna impilo yakhe ibhede, phuma kubantu aba-right. Njalo impilo yakho musufuna ife, phuma kubantu abafuna ukuphila. Show me your friend, I'll show you your future. Khombisa abangani bakho ngizokutshela ikusasa lakho. Ngeke uthi ungaphuza, ungabhemi, ungenzi lutho, uhlale nabantu abadla insanga ungitshela ukuthi ngeke udle umoya wensanga. Ngeke uthi right, uhlale nabantu abafeba uyinto ngeke udle umoya wokufeba. You're fooling with yourself. Ngeke udle indaba nabantu abakipitayo.
Uyichathi ngeke udle uma womkliphile. Because anyone omaphambi kwakho udla kokubili yena nomoya kuye. Ay, siyayivala. Yonke lento it is completed from the covens of darkness to destroy you. So yonke lento yakhiwa ey'godlweni zobumnyama ukuzodestroy nokuzoqeda ngawo. Ngeke uthi ufuna impilo yakhe ibe right, ibe bright, iqonde ikhanye. Kodwa uhamba nabantu abangena focus. Abahamba bengena kuqonda, bangazazi bafunani, bawubani, bayaphi, baphophelephi, abangena vision. Because la kungekho khona umbono, khona ukubhupha. Ay. A man or a woman without a vision, that woman is dead. That man is dead. Umuntu ongena umbono wethu wesifazane noma wesilisa lo muntu uyafana nofileyo. Because umbono ukunikeza a direction, which side to pursue. Umbono ukunikeza indlela ukuba ikuphi iside ekumele ngihambe ngalo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabamba abahlakaniphileyo ekuhlakanipheni kwabo. Buka labantu ababo clever esikoleni ufunda, khona yedwa wabo nomusa, khona yedwa wabo oshadile, onomuzi noshadile ovele wafumana uKristu anokulina. Laba kade beyitshela bezenza bawo clever, bedla insangu, behamba amaphathi ngesikhathi sokufunda bayakhruva. Namhlanje bafaka ama-CV kulezi idididi kade beyibuka ziyidididi zona iqondile ifuthi. Namhlanje yoqashwa ilesa sidididi nesinga yingo sibuka. Sifunda si-investor. Yana ntuthoneni vilandile ubona indlela zazo uhlakaniphe. Qoqa kusenesikhathi sokuqoqa ukuze ukwazi ukuba nokudla ngesikhathi sendlala. Qala kokuhlakanipha ungumesaba uJehova. Empilweni yakho lwela into eyodwa ungalahlekelwa ukusaba uNkulunkulu. Because uNkulunkulu uza nokuhlakanipha. Ngitshela ukuthi ubani onempilo eqondile ongenayo uKristu Jesu empilweni yakhe. Give me just one. Ongathwele. Ongayanga ezangomeni naseyinyangeni. Ongenamsamo. Ongenayo uKristu Jesu. Usizoyiphuthisela with this higher power and this higher authority. Evula iminyango engavulwa ngabantu. Ivala iminyango eyavulwa ancient. Athi amahubo phakamani masango, phakamisani izinhloko zenu.
nani minyango yaphakade phakamani kuba inkosi yenkazimuli ingene ingubani lenkosi yenkazimuli inguJehova sebawuthi oliqhawe lokulwa inguJehova onamandla kunamasango okufa avule emndenini yethu nasozalweni lwethu evulwa okhokho ngenxa yemsamo engasiyona kaNkulunkulu behluba kuJehova besenzele uNkulunkulu wabo. Kunomhlabeleli othangithi balibala yilabo uNkulunkulu wanababa bathe bazi bangamdumisa sebezwile ngaye bangamkhonza angithi balibala yilabo uNkulunkulu wanababa elithi iBhayibheli banezindlebe kepha bezwa banemilomo abakhulumi banamehla baboni banezandla abathinta banezinyawo abakwazi ukuhamba mayikhonza kanjani into ishiya la uhamba ohlala uphinde uyifice la and then you tell me that is God. Thina sikhonza uGod everywhere, God omnipresent. Nyukela emkhathini ukhona, wehla emanzini ukhona, emhlabeni ukhona. He's everywhere. Uyakhona uzomfica. Uyaphesheya uzomfica, London uzomfica. Ngokuba sizalele umntwana. Siphiwe indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Kuyathiwa ngumlulamiso omangalisayo. Nkosi yokuthula. uNkulunkulu nathi. Why do we waste our time? Sisimoshelana isikhathi. Sambisa iminyaka. Bose isikhathi siyafana njengamanzi. Mase sidlulile usakwazi ukusibutha. Namanzi musuwachithile usakwazi ukubutha. Kumanje thola uKristu Jesu manje. Nami ngiyasikhalela lesa sikhathi engasimosha ngama-drugs. Ngiyasikhalela lesa sikhathi engasimosha kwizenzo zecrime. Ngithi ngoclever. Kanti angazi ukuthi ngihambe emkhondweni yokufa. Usubusisiwe. Ongahlala enkondleni yabakolodayo. Nongahamba endleleni yabonayo. Ufuna impilo yakho ngempela. Bafethu niyafuna impilo zenu ngempela zibe right. Niyafuna Kristu Jesu is the answer. If you waste your time, indoda ngeke ikwenze impilo yakho ibe right. Akho ntombazane engenza impilo yakho ibe right. Ngizolalana nje kuphela nisatisfy and finish. Kodwa impilo yakho izosala imije ngoba injalo. Mihlephukile izoqhubeka ihlephuke more. Kodwa uKristu Jesu. Kodwa uKristu Jesu. Wathi wathasta uKristu Jesu. Wamfaka kuwe ngaphakathi enhlizweni. Wam-involve kuyona yonke ingxenye yempilo yakho. Ayikho nengxenye yodwa yempilo yakho ezoba nemisfortune. Ufuna ukulandela amabhadi impilo yakho ibe mnyama, balekela uKristu Jesu, balekela uNkulunkulu and die and go to hell. Kodwa mune show ukuthi njengoba kulesimo kusona uyafuna ukusuka kusona. Look at owesifazane wayenomopho. Wayesehambile yonke indawo. Wayespend imali yakhe yonke. And limveza iBhayibheli njengomuntu wesifazane owayengaswele. Imali yayikhona kuyena.
wayispenda because awukwazi ukuspenda imali ingekho asingakhohlisani. Wayispenda imali yakhe wayihamba izangoma wayihamba inyanga wahamba yonke inhlobo yodokotela nama physicians akhona but akazange alifumane usizo. Kodwa wathi sezwile ngoJesu wavukela ukukholwa because iBhayibheli lithi ukukholwa kuzwa ngokuzwa nokulalela ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Wezwa wakholwa wathi mhlazi mangathinta nje umuntu uke washo uma wathi uJesu uyathintwa. If ungafuni ukumthinta uJesu balekela ideliverance yakho, balekela ihealing yakho, balekela ama breakthroughs akho. Hana wayesesidingweni somntwana engamthola umntwana for years emchukuluza umne wabo uPenina because bachukuluzana noPenina mebebona impilo engathi ihamba kahle, mebebona benemoto wena uhamba ngeinyawo, bebona benemizi wena uhlayile emqashweni, bebona benamadoda wena ungenayo. Ngazi ukuthi kuwena izinto engahambi kahle ingqondo yakho koPenina. KunoPenina besilisa kunoPenina besifazane. uNkulunkulu uyamzonda umuntu ochukuluza nophatha kabo hluphekile. Ngokuba uNkulunkulu nguNkulunkulu oyizwayo ozwisilo sabakhluphekile nophendula yavele ezoba rescue kuhluphekile. uNkulunkulu akafuni ngomuntu ohluphekayo uma ngabe wena unothe. Kodwa into emjabulisayo ukuthi uhlephule isinkwa uthokoze naye. Hayi. Kunabantu empilweni engazi ukuthi kumnandi ukubona benezinto abanye bengenazo. Engazi ukuthi konke bakwenze ngokuhlakanipha kwakhe kanti konke okukhona nokuphilayo la emhlabeni kungumusa kaNkulunkulu. Because kwaqondo leyo kufunda ucathi uthole kuwenayo ngoba uthi ke ngoba wena une degree une diploma une jazz. You got it from God. Was uNkulunkulu nje wayekadala kwesidumbu nje kwesidumbu. Usaba sathe imath ingangeni ingene ngala ngala. Usaba sathe iphysics ingene ngala kube scope nje singena. Uzoshikiza la mathematics ke la math le score mathematics. Udidi sokubala ama-calpot uthatha i-calpot umushanisa i-calpot ama-calpot amangaki la vele uthi 7 2 Whether awunakho there's nothing ongaphosta nongama ngayo. It's all about the grace of God. Musa kaNkulunkulu awulawulwa na iBhayibheli awulawulwa na amavesi uyayilawula uwa kokholwayo uwe kongakholwa. Kunabantu abathi bengakholwa kodwa izingane zabo indlela ene character ngayo
zidlula abantu ezabantu abakholwayo. Phinde futhi kube nabantu abakholwayo abanomusa ukuthi izingane zabo zine character, zinenkampu. Konke sinakho kungumusa. Wonke umuntu unento yokumbonga uNkulunkulu. Uyasebenza abanye abasebenzi. Wena nje ubusebenza umusa. Menga wena obala lapha esibalweni sabantu aba-unemployed. Ayikho into owenze ngayo. Khonyanga khosango. Ngisho ngathi uyile waguqa sithathele imali yakho nje sakunikeza amahlamvu nawe wakhola wasangana. Wakhohlwa into eyodwa umuntu uvela endaweni eyodwa kuNkulunkulu, the one that is above. Mina ngifuna ukuyikhulumela njengama strong man, angazi ngiyaphi yonke lento engiyakuyo. Uyasifuna ukuyakuya khona. Right, right. Like I'm a strong man, Ukuthi sinenkinga namhlanje sabantu abathanda imali nezinto nama-possessions. Sabantu abathanda ubucwebe sabeka uNkulunkulu ngemuva. Ingakho asenendaba nokurepenta. We care too much about receiving. And we don't care about giving back to the one that is giving us. Siyafana nezingane ezizelwe ezenzelwa yonke into, inikeze yonke into kodwa zihluleke ukuya kumzali zithi ngiyabonga, thank you. Kwakona nje ungabongi kuyisono. Complain akuyisono. Njalo Israel umuzothi awubheka ipunishment oyithola after complain emva kokuba uNkulunkulu esebenzele into. Waqala ngokubakhipha ebugqileni after 430 years esandleni sikaFaro. Wagwinya yonke impi kaFaro ngolwandle. Wabavulela indlela olwandle. Badabula phakathi kwamanzi. Bafika ehlane. Sebekhohliwe ukuthi uNkulunkulu ubenzeleni, basuse kanjani. Bacomplaina sebelambile abasenamanzi bomile. Bakhomanda inceke yakhe uNkulunkulu uba ayishaye idwala. Phuma amanzi. Aphuma amanzi. Balamba bacomplaina. Bavula amazulu ehlisa imana badla basutha. Wathatha incebo wanyukela nayo phezulu ezohlangana nabezobanikeza indaba ezizabona. Bakhala basayiboni. Bacomplaina. Basenzela uNkulunkulu. Hayi nawe nje ukocomplain impilo ingahambi kahle wabona ufanele ukwenza imsamo. But angiyazi lento engikhuluma ngayo. Then the punishment was great. You suffered more. Upheka kakhulu kunakuqala.
Israel kwakuza after they have disobeyed God. Babengathunjwa bengaxabananga noNkulunkulu because ngalesikhathi bekwi-position noNkulunkulu babe untouchable. Babengathinteki bebe on the right stand with God. Kodwa once barebela uNkulunkulu abaphalazele itheni. Sathana akazaba namandla phezulu kwabantu futhi akasoze aba namandla phezulu kwabantu kwaze kushaya ilanga lakhe lokuvalela esihogweni engazange aba namandla phezulu kwabantu. Into emnikezile amandla abantu bahlubuke kuNkulunkulu, uNkulunkulu abaphalazela kwisithi. Yabona mengathiwa iSouth Africa mhlaba wonke ubuyela kumnikazi wawo. Phinde kube khona ukuhlupheka nokukhala nokugedla kwamazinyo. Kodwa the more abantu besabalekela uNkulunkulu ayiqhubeka besabalela uNkulunkulu. Besabalela uNkulunkulu. Abasazoqothula corona hayibo. Nezikhukhula izincane lezi abayitholile basazothola more. Boze bayiqambe ngamagama. Only if behlubuka uNkulunkulu. Nebehlubuka uNkulunkulu. Kodwa mebebuyela uNkulunkulu. Ngeke bavimbeka. Bongena emlilweni njengoShadrach noMeshach angeke bashi. Bafaka emphandweni wayingonyama njengoDaniel. Ngeke zathokoza ngisho lodwa lamathamba abo. Phila komuntu kukuJehova. Khanya komuntu kunguKristu. Sumuzi owakhiwa Entabeni. A city that cannot be hidden. The salt of the world. Mangabusawati ulahlala ubusawati bawo. Ngena phansi kwezinyawo. Christ Jesus is the true vine. Vino wona. Hlala kuye. Naye hlala kuwe. Uyakuthela. Izithelo eziningi. Ngafika njengatheliyo. Yakumunywa phose emlilweni. Yabanje izangoma lezi inyanga bathakathi belabo enibathandayo. Wonke lawo magatsha abunile nje alindele their day nje to be thrown into the fire. Nkulunkulu ungoma nempepho ziliphunge limpi. Yalinyanyu yalizonda kalefuni ngisho singathanda kangakanani thina. Khohlakala indini. Kodwa uKristu uJehova kalefuni uyalinyanya.
uNkulunkulu uyabazonda uyabanyanya basusa abantu ekukhonzeni uNkulunkulu eyiqiniso babaletha kubo ama-plantain laba wonke lezinto lezi nomasaka labo Asibuyeni. Now Ephesians 2 verse 1-3 uveza indaba yokufa komuntu maqondana noNkulunkulu. Ngoba yonke into ebulala umuntu ekuphileni maqondana noNkulunkulu isono. Lithi iBhayibheli isono sibelethe inkanuko izala ukufa. Isono siza ekungalalelini izwi likaNkulunkulu nasekungahambini ngezimiso zikaNkulunkulu. Then disobedience iyona ebe igate ungalaleli kuzona zonke izona ezenziwa abantu. Disobedient ungalaleli ikona kube igate elenza ukuthi uSathane the devil angene and rule phezu kwabantu ukuze abeke abantu in danger of God's wrath olaka kaNkulunkulu ngenxa ungalaleli. Lithi iBhayibheli John 10 verse 10 isela alizile kumogwebo ukubulala ukubhubhisa kepha mina Jesu ngizile ukuba nibe nakho ukuphila nibe nakho ukuchichima. Uthi Jesu mina ngiyisango lokungena ongenayo ngabe ufuma ungena bese efumana idlelo. Lithi iBhayibheli lo ongenayo esibayeni engangeni ngesango engena eka noma ngokujoba ngokweba lo ulisela nomphangi kepha ongena ngesango lowo ungumalusi and umalusi wezimvu uyazazi izimvu zakhe and izimvu ibiza ngamagama nezimvu ziyalazi izwi lakhe. Ziyabuzwa mase ziyasukuma zilandela izwi zihola izwi lithi umaster ngala izwi lakhe silizwile likhamba ngala. Hayi ukhona usagibelile usaye kubo uyabuya concept asayilungisa nabazali. So sithe uSathane usebenza with two things. Fear ukwesaba
was into onokuyisaba ngeke wayinqoba. Lithi iBhayibheli ngokuba sinikeziwe asinikezwanga umoya wokugwala, kodwa sinikeza umoya wokuhlakanipha namaso kungumoya kaNkulunkulu. Number 2, message sebenzisa, which is divide and conquer. Hlukanisa musu yabusa. Because yonke into engenayo imbumba ayikwazi ukuma. Yonke into engenabo ubunye ayikwazi ukuma. Iyafana nento yakhiwe kodwa yangaba nasisekelo. Ukuwa kwayo kusobala. Umuntu onjalo uyafana nomuntu ongenayo uKristu uJesu onjengendoda eyakhele esihlabathini. Kwathi makufika izikhukhula umuzi zawushaya kwaba into engakathi ekazi yaba khona exista. Kodwa noKristu uJesu uyafana nendoda ehlakaniphileyo eyakhiyele edwaleni. Ukuthi makufika izikhathi zezikhukhula nemvula enamandla kodwa umuzi ungazama samiseki. Lithi noma umbuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Mina ngizoyithandazela nje bese ngihlala phansi. Seyamjoba mina. Size Nkosi ngaphakama. Lithi abayiphakamisayo bayokuthutha. Lithi lo ofuna ukuba mkhulu akakazi ukwehla. Kunabo bonke akwazi ukuba mphansi kuba bonke. You will never be great mungakwazi ukwehla. uNkulunkulu indlela yokunyuka uyaphezulu ayifani neyasemhlabeni kushona phansi. Lithi iBhayibheli, submit yourself to God and resist the devil and the devil will flee. Thobelani uNkulunkulu nimelane noSathane, uSathane uzakubaleka. Njalo uNkulunkulu umezokuphakamisa qala kushonise phansi. Ngoba indle enkulu imizokwakhiwa deeper the foundation. Kodwa ke angixolela abantu bendawo labo forum labo begovernment labo ama foundations aba agcina la idozi mhlawumbe iqakala. Silapho kuphela nje. Sekumile sekuyindlu. Kunabantu abanjalo okuyilapho kuphela. Aphakama umuntu kanti uphakama uyisilapho nje. Uyindlu engayihayi. Agcina loser what is great. Was uphakama, bazana uphakama. Uqhama straight from the devil. Sathane wahlubuka uNkulunkulu. Wasikhukhumeza wafuna ukubeka isithi yakhe. It's no God. Then uNkulunkulu send the angel Michael faka ispin kick lento. Qome ngeqolo phansi lapha emhlabeni.
ngoba siqala ukubhayiza. Asikhulekeni bazalwane. According to Ephesians chapter number 6 verse number 12, lithi ngokuba sibambene enanyamanakazi, sibambene nababusi namandla bezwe lobumnyama nemoya emibi emkhathini. Amen. So i-organization yombuso lowo esibhekene nawo, because nathi njengoba sila kuKristu Jesu sisembusweni, nawe wena ongakangeni sikubizele embusweni okukhanya, embusweni waphakade, and awukwazi ukunqoba lo mbuso wobumnyama ungekho phansi kophahla lombuso waphakade. And isango lokungena kuwona lilodwa, uKristu Jesu. Kanjengalokhu uMose wayiphakamisa inyoka yethusi ehlane, kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, ngokuba bonke ababheka phezulu ubuso babo bakhanya, ngokuba munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu, owenziweyo wayinhlawulo yabo bonke abaphila ukuze bangabe besasiphilela bona baphilele yena. Owenziwe wayilona bridge lona lodwa elingakhandwanga uNkulunkulu abantu, kepha lakhandwa uNkulunkulu uqobo, ukuze uNkulunkulu akwazi ukufinyelela ngalo kubantu nabantu bakwazi ukufinyelela ngalo kuNkulunkulu. Kristu Jesu yena indlela neqiniso nokuphila. Asithandazeni bafowethu, asithandazeni. Ngifuna nje ukuyikhulumela nje with strong man. Awu-12 kodwa bengizokhuluma ngawu-5 njengoba sikhamba isikhathi kanje, adliwanga yimina, adliwe uNkulunkulu. Yes. So njengoba silo uthe ukuqala, it's disobedience, ungalaleli. Amen. Esibili, it is division, ukwahlukana. Amen. Mase kuthi okwesithathu bengizokhuluma ngakho, okwesithathu kwaba ifear. Amen. Mase kuba i-bondage, uma ugqila. Amen. Because ngesikhathi abantu behlubuka bona kuNkulunkulu baba izigqila zesono. Ingakho uNkulunkulu waletha uKristu Jesu ukuba azofa, avuke, efela umuntu maqondana nesono, ukuze umuntu ijoka lesono nobugqila besono behlephuke entanyeni yakhe, akhululeke. Lithi iBhayibheli lo okhululiwe indodana yomuntu ngokhululiwe impela. Amen. So nje sibale lokho. Okunye engifisa ukukhuluma ngakho, it is the yoke of poverty. Amen. Because men tokubheka nasemoyeni wami kwahlala nje ukuthi abantu abaningi they face i-poverty, ukuhlupheka, and ukuhlupheka it is a bondage, ubugqila. Lo bugqila kuvela emandleni obumnyama, because uNkulunkulu ngesikhathi edala umuntu uthe uNkulunkulu umuntu akabusi, awukwazi ukubusa uhlupheka. Uthe umuntu akadominate, awukwazi ukuba dominate ukwi-poverty, because wena i-poverty yona edominate kuwena, so you can't move, ucindezelwe, you are oppressed. Noma uthi aphakama kuphakameki,
Because in poverty is with lack of finance. We need our financial breakthroughs. Ukwazi ukunakekela imindeni yethu. Nokwazi, because bazalwane, love of money, it is a road to evil. Uthando lemali liyimpande yesono. Kodwa money is the answer for all things. Kodwa imali iyimpendulo yakho konke. La emhlabeni we can't answer to the issues of life imali ngekho. Asikwazi ukuphendula kuyingqinamba zempilo imali ngekho. Sidinga imali to move from point A to point B. Sidinga imali ukwakha ama subsidy. Sidinga imali ukwazi ukumaintain ukuhlala eBhalithi, ukwazi ukumaintain ukuhlala emhlanga. Sidinga imali ukwazi sinawo ama ideas maningi ayangena ambondelana emakhaya, but because in lack of finance, in capital, we are failing ukwenza ngisho i-tuck shop. Athathwa ngoJohn gcina zekile in your own country. Gcina zekile bayaflourisha baqhama ngaphandle. They are brothers, by the way. Wakumuntu bazalana sidumsembe buyani. We are foreigners in this world. We don't belong in this world. Thina sibelonga phezulu kuNkulunkulu ezulwini. Wonke umuntu ophilayo. Mina I don't believe ukuthi you can be a foreigner in Africa. We African. That's it's a lack of understanding and mentality, the poor mentality. We are very disturbed by kuzana leya ucindezela uqhilazeke kakhulu wakolonizwa nengqondo. So failure even to recognize our brothers and sisters. In Africa, a foreigner is a European. Is an England man. That's a foreigner. Umlungu lo msabayo otatazelayo kuzomseva. China, okay, my foreigner. I'm a Japanese. I'm a foreigner. A Congolese is not a foreigner in Africa. In Africa, mate. In Africa. Are you serious? Upilile kahle khani in Africa. Ngenxa ukuthi wena ubitoritori nje ebizwa ngeAzania. Nakhona yashintshwa igama wathi South Africa ngenxa yekhonka. Eyayikhonkarisha. Bafika bathi badiscover wena. Why when you exist? How can you discover their existence? We run away from the basic knowledge. Since the student will now understand this is so bad. How can you fight? Uzuthi no operation to dula. Utudula your brother uya kumlungu.
if ngempela uthi excavator ama foreign asibone uqukula belungu batshinga ngaphandle siyakhohlwa ukuthi South Africa lesikhathi ilwa phuma kubandlululo amazwe angaphandle ayidlala indima nabafethu ababe kuma camp bekuma exile ngaphandle namhlanje bona mase beneyinkinga emazweni abo sebeza la to seek the refuge thina we can't render back while bona basinika basifukamela akusho ukuthi ingqondo zethu kumele ziguqulwe zibentsha with the renewal of mind. Umuntu without Christ is disturbed. Asithandaze ngicela ukubuyisela umuntu omkhulu. So anye into engifuna ukukhuluma ngayo nje it's witchcraft. Ukuthakatha. Sishiye kusasa. Bathi ngicela nje ukubuyisela kubaba ngameni likaJesu. Haleluya, ngiyacela bazalwane sibe on air. Sibe